consulta nawe. Ningizimu Afrika, thokozani, sanibonani, dumelang, absheni, angelo. Namhlanje ngikhuluma nawe ngisekhaya. La ngisebenzela khona abantu, la ngisiza abantu khona. You know, bakwethu angasi ngathini kwena. Mina ngumuntu edlozi. Mina ngumuntu wabantu abadala. Ngithwasile. Mina angisumuntu engavu ngazibiza ngesangoma ngathi uyazi mina sengisa. Mina ngathwasa. Mina ngathwasa ubunyanga, ngathwasa idlozi okuthiwa umndawu, nedlozi okuthiwa umngoma, nedlozi okuthiwa amanono. Ngithwasile, ngashayelwa, nami futhi ngishayela abanye abantu. So, uma umuntu ukuthi uhlushwa idlozi, uhlushwa umndawu, uhlushwa amanono, uhlushwa abantu abadala, kumele ukuthi usebenze ukwazi ukhulise uhlahlambe idlozi lakho lishayela isigubhu. Ngiyaqela, please know ukuthi endaweni yaseMondio iaddress ithi 180 Ianham Road, Mondio, Johannesburg. Ngithwasisa abantu. Uma uzothwasa la ekhaya, what you do, uza nabantu bakini abadala noma uza nomyeni wakho, boyfriend yawo. Usikabantina ka boyfriend, ungazulinge uze la ekhaya nge-boyfriend. Boyfriend niyakipita le, mangiceda kukipita le bese usuletha umuntu la jikijiki, uyagula noma sometimes awuzizwa kahle nokuthi ngikhuluma nobani wakini angazi. So ngidinga ukuthi kube nomuntu ukuthi uthatha irresponsibility ngawe. Ungezi la ekhaya bese uza nomuntu ukuthi boyfriend wakho noma umakhe ngifuna umuntu wakini. La ekhaya uthwasa for free. Ubhadala inkomo yedlozi musuqedile ukuthwasa. Muqeda ukuthwasa usebenza abantu, ubhadala inkomo yedlozi. Imali oyikhipha la ngenyanga nenyanga imali yokudla nemali yokuthi sukuyise emfuleni futhi sukuyise entabeni. That's it. But la ekhaya uthwasa nje for free. Uthwasa mahala. Uthwasa for free. I repeat, uthwasa nje mahala. La ekhaya uthwasa. So ngiyakumema wena muntu ose Vosloorus, ngiyakubiza wena muntu ose Daveyton, ngiyakubiza wena ose Soweto, ngiyakubiza wena ose Vaal, ngiyakubiza wena ose Alexandra, ngiyakubiza wena muntu ukuthi you are in all these parts of Johannesburg, wherever you are. La ukhona Dr. Woti uyathwasisa, uthwasisa for free. Angicharge umuntu uma ngithwasisa umuntu, it is for free. I-knowledge mina engayibhadalela kugobela wami, kodwa wena ukuyisa kuwena awuzubhadala, ngoba amadlozi athi kumina angidlulise lo lwazi ngoba liyabulawa. Ulwazi lobungoma liyabulawa. Lubulawa abafundisi, lubulawa na izinyanga, libulawa abantu abazibiza ngabelaphi bendabuko kungasibona abelaphi bendabuko. That's why nibona abantu abaziwayo njengeenyanga njengogobela namhlanje bejika. Sekubayibona manje bayizanga abathi bona bayajika manje akusase yinyanga. It's a way of killing umoya obungoma. It's a way of killing umoya wamadlozi. It's a way of killing umoya wakwantu. Manje indaba isekutheni uma unedlozi la ekhaya uyathwasa, uthwasa nje for free. Uma unengane ehlushwa abantu abadala, unobaba ohlushwa abantu abadala, unomama unogogo ohlushwa abantu abadala, la ekhaya uyathwasa, uthwasa nje mahala, uthwasa for free. Woza ngizokwenzela lento ukwazi ukuthi ube right. Awuhlali isikhathi eside. Awuhlali isikhathi mina umuhleli nami 3-4 months, 6 months is the latest. Qedile. Awuhlali nami 2 years, 3 years, 4 years la ufunda lengaka eminyangeni. Uzabe ufunda lengaka eminyangeni. And mina uma uze la ekhaya umfazi womuzi kwakho, uma uze la uyingane yomoya. Uma ufika la uzofundiswa izinto zomoya. La ekhaya awuzogqilazwa, la ekhaya awuzokwasha mawashi nami. Uze la ukuzofundiswa ngomsebenzi wedlozi. Uma umuntu ohlusha umndawo, uhlusha amanono, uhlusha umdiki, uhlusha amadlozi, uthwenywa kibadimu. Onhlabeleni embuzi emabala mina ngihlabeleni, mbuzi emabala mina ngihlabeleni, imbuzi emabala mina ngihlabeleni, imbuzi emabala mina ngihlabeleni, imbuzi emabala mina ngihlabeleni,
oh imbuzi yemabala mina ngihlabeleni, hey imbuzi yemabala mina ngihlabeleni, oh imbuzi yemabala mina ngiyakhala gogo, oh imbuzi yemabala mina ngihlabeleni. Manje ubungoma umoya oclean, ubungoma umoya wabantu abadala, ubungoma umoya wabantu abamhlophe, ubungoma umoya wabantu basemanzini. Lo moya umoya uthanda izinto ezinhle. It's just that uyamosha. Angibuke nje uthi njani, ngibuke kimunhle kirhabani kiyaghabhatheya. Makhosi, ngizokhuluma ngesigubhu. Itopic yami ithi mamillion, sigubhu somqebo, sigubhu semali, sigubhu sokuphakama. Umamiliyoni uma ngikwenzela yena, akusinto abantwana, akusinto umuntu ukuthi uyitshela ukuthi emhlabeni la uthethe ubabhala mo. Umamiliyoni ngimkhandela umuntu othi nginebhizinisi, umuntu othi ngiyagembula, umuntu othi ngifuna imali zomoya, umuntu othi mina nginamsebenzi akinabhizinisi but ngitotha ukuthi nginemali engange 25,000 esele eyimalini zami ukuthi ngayisacrifice for mamiliyoni. Ngiyamkhandela umuntu mamiliyoni isigubhu somqebo ngemali engange 25,000 rand. Lezi igubhu ziza kuwena zu2. Uma ziza kuwena zu2, each isigubhu sibiza imali engange 10,000. I5,000 eyama ritual engisuke ngikwenzela wona, ngoba ngizokwenzela amanye ama ritual adipi kabi, ngizokwenzela amanye ama ritual adipi kakhulu. Lama ritual engizokwenzela wona adipi kakhulu. Ngizokwenzela amanye ama ritual azokumangaza, ngizokwenzela amanye ama ritual ongakazi wabona phezulu impilo yakho, azokwenza ukuthi ugezeke, uhlambuluke, umamiliyoni akwazi ukuthi ahlale kuwe. Umamiliyoni umehlele kuwe, imali yangena. Umamiliyoni umehlele kuwe, ibank lakho liba nemali. Umamiliyoni umehlele kuwe, into zakho zenzeka. Angifune nje ukukhuluma kakhulu, akibahlubwa holo, ngoba kwesinye isikhathi ngikhuluma izinto eziningi kakhulu bese kuthiwa sekuyizwa lokho against mina ngiyazi ukuthi into lesenza kanjani. Nanoma nawe uze esigodlweni uhlala phansi, ngizabe sengiyakutshela ngithi lento lesebenza kanje nakanje nakanje nakanje. Umamiliyoni deposit yakho na ufika nje imali engange 25,000. The other 25,000 within a period of 2 months uzabe usuyibuyisile ngale ndlela le ndoda lezabe ikusebenzela ngakhona. So wena yenza ngakho konke ukuthi uzothola umamiliyoni. Umamiliyoni uzokwenzela imanga khehla, akisibe kidla wrong wena. Lento ukuthi ukipitile una 45 years iyanyanyisa. Iyanyanyisa. You are 45 years of age but ukipitile. Since wathatha ingane yabantu uma wakhona zashona. Washona ngisho nobaba, washona ngisho nosisi wakhe. Usumzalise ingane ezu4 to 5 but ukipitile. Ukipitile. Ukipitile nengane yomuntu for a very long time. Ukipitile, umdala ungaka, intshebe yakho ingaka, ukipitile. So I'm trying to say to you, umamiliyoni uzokhandela imanga. Umamiliyoni will do wonders for you. If umuntu ukuthi userious ngempela Dr. Woti, mina ngifuna ukuba right. Umamiliyoni uma une 15,000 rand, ngiyakhiphela but ngikhiphela umamiliyoni wenduna. Angikhipheli induna nensikazi. Uma une 25,000 rand ngikhiphela bona bo2 bayosebenza. Lona adonse imali njengomfazi, lona adonse imali njengendoda. Umamiliyoni uzokwenzela imanga. Ungakhohlwa ukuthi uma unomamiliyoni awubizi lutho, ubiza nje imali. Angifune ukukhuluma ukuthi kuyokwenzeka ini, akuzukwenzeka ini, kwasha kwaqima you know sometimes uku-actor uzothini, not uku-actor actually, ukuthi la prove point kuyabhora ngoba uhlala njalo ufuna ukuprove point kubantu. Mina I don't have time to prove any point. I've traveled the world, I've traveled to many places and ngize nemithi eminingi ngisiza abantu ngayo. Nana umhlaba wafuna ukujika ungenza into ekade ufuna ukuthi ngibe yiyo, kodwa ngisize abantu abaningi. Bawungakhi abantu abazi imisebenzi yami eNingizimu Afrika manje bangabuswa? Bawungakhi abantu abayazi imisebenzi kaWoti? Bawungakhi? Irregardless of me being a poor sangoma, but I've made people rich. I've made people rich. I am poor because of nginyanga, and I can never be rich nginyanga. Kuyamangaza ukuthi
uba rich kanjani uyinyanga ngoba wena umuntu ekuthi uthwala inkinga zabantu. Mina ngithwale inkinga zabantu. Ngithwala inkinga zabantu ubusuku nemini. So ngizama ukuthi kuwena uma umuntu uthi uyamfuna ngempela mkhulu ngiyamfuna uma-million ngizokwenzela yeka lento yakho ukuthi uloku umosha imali ulokuyenza ama-BBL sibona usawu sisishwapha sathi uyasishwapha resetlwayethi umosha imali yokwenza i-BBL ngapha awunamali uyahlupheka isibuni sakho sinjalo sisishwapha kisishwapha resetlwayethi o rata ka shwapha seo nakong eo so kentse ditonwana re tlabe re sa bolle re kwena. So when I just try ukuthi uphinde ishwapha sakho uze la ka uthi ngemalanga 25,000 rand ngizokwenza lento le. Lento lezi zenizokuthi nezama BBL wenza iBBL after 3 years ibuni futhi zibuye lapha esimile siya uxwethe ka shwapha rata ka sona. Sukujwayele ngaso. Ngibona omunye umuntu beka right utsamile kiyole kwatsa ayaditheki. Usenamehla so. Ubuso bakhe seungathi ubuso buka nto bariki mang Dragon Ball Z ngiyamkhohla ukuthi bekuthiwa ubani lo kade so Vegeta seungathi umuntu manje uVegeta rotlwayethi unjalo lezi hlathi zakho ezinkulu sijwayele musu kumosha imali woza la yakhe ngizokunika into omqebo ngikunika into omqebo uyosebenza uyophila ube right usebenza uphile ube right ukhipha imali engange 68,000 eTurkey uyinikeza belungu bakufaka nekhefe wrong lama khefe walingana namhlanje usinyafela chelete usinyafela the portrait sales are required lama enkosi yami lama portraits siwajwayela awakho koko awakho nanoma ungazenzana ebusweni mama usumdala usukhulile ne BBL nayo noma yini le ama surgery ama face nayo izoguga niluma imali ikuluma imali bo. So ngizama ukuthi kuwena uma-million isigubhu somqebo sibiza nje imali engange 25,000 rand ngithinte ngizokwenzela lento impilo yakhe ukwazi ukuthi ishintshe. Wena ofuna i-magic wallet zayimali engange 35,000 uyeza ngukhandele i-magic wallet impilo yakhe ukwazi ukuthi ishintshe konke kukwazi ukuthi kukhanye. This Dr. Uti inyanga yompedi ikhehla lamakhehla ukuhlola. For now I'm running a serious special just for a month or two se 500 rand ngoba ngivula isigodlo esisha eMondio angisengi right manje ngibuyele emsebenzini ngivula isigodlo esisha eMondio. Please do come uzohlolelwa ubukele inkinga zakho ukuthi ini ungangitsheli ngokuthi waya kuphi wayenza ini last year and when mina ngifuna nje into entsha ngiqala umuntu from phansi sisenza into entsha ngilungisele call me ngizokusiza siyabonga. Consulta nawe.